Ngicela singene ezwi lokuqala bazalwane. Baba bathethelele ngomvangeli wethu uSL Chongo kade shada ngoDisemba nje. Haleluya. Oholi bandla lakithi kwafelekisi. Cela sishaya izandla egameni likaJesu. Shaya izandla bazalwane. Evangelist SL Chongo. Haleluya. Jesus. Ngokhulu wethoba ngiyabingelela our senior pastor ubaba umfundisi Malunga uma umfundisi Malunga egameni lika Jesu Kristu amen. Ngibingelele ubuholi bonke icommittee egameni lika Jesu Kristu abafundisi bonke haleluya obaba omama obhuti osisi no Sunday school i-worship team egameni lika Jesu Kristu amen. Uma Mchotho omi ngaphambili kwenu bazalwane egameni lika Jesu aphinda zoba umntwana walekhaya haleluya. Ngiyamthanda uJesu bazalwane ukuthi nje nami ngabalwa kwabathethelelwe izono haleluya bazalwane. Ngiyawubonga umusa uNkulunkulu esasigcinile sonke kwaze kwaba lapha. Ngiphinde ngibonge nethuba egameni lika Jesu Kristu ngokuka Luka chapter 23. Ngizocela ukufunda abazalwane ku verse 34. Kepha uJesu wathi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Ngicela ukuphinda ngifunde bazalwane. Kepha uJesu wathi Baba bathethelele
ngokuba abakwazi abakwenzayo babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo kuze kube phakade. Amen. La sithola uJesu elenga bazalwane esiphambanweni, umzimba wakhe wonke ugobhoza igazi. Siyakhumbula amasosha ukuthi ayemkhahlela, emkhwifa ngamathi, emshaya ngisho nangemvubu nangamamafosi, ayethi mayehlala kuyena xephula inyama. uJesu simuzwa esho lamazwi esiphambanweni uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Yini le ababengayazi? Babengazi ukuthi ngokuvele kuyiplan kaNkulunkulu ukuthi uJesu ayobethelwa afe esiphambanweni ebese kuba ukuthethelela kwezono zethu zonke. Haleluya bazalwane. Khona kusenjalo sithola amasosha ayambinqa, they were mocking him. Athi lo uthi uyinkosi yamaJuda. Kanti akazi ukuthi uJesu simkhonzayo uyinkosi yamakhosi. No bazalwane, bangayenzi sense ukuthi kubona uJesu athi uyinkosi kube kukhona inkosi ababusa ngaphansi kwayo ngaleso sikhathi. Glory to Jesus. Kusenjalo bazalwane, la esifunda khona lithi iBhayibheli babelana izingubo zakhe. Ngokwabo ngiyacabanga ukuthi basebenzela ukuthi sebesidikelele phansi basiqeda isithunzi sikaJesu. Kanti abazi ukuthi no kwasekufezeka isiprofeto sikaDavide kumaHubo 22. Bazalwane, uJesu wathethelela kunzima, wathethelela kubuhlungu. Namhlanje ngifuna ukuzosho ukuthi ngiyazi ukuthi mhlambe baxoshisile emsebenzini kodwa bebiza ukuthi ubathethelele. Ngiyazi ukuthi mhlambe bakuhlebile isithunzi sakho saze sadelela phansi, even nasemndenini waphela ngisho isithunzi sakho kodwa bebiza ukuthi ubathethelele ngoba uJesu wathethelela. Hallelujah bazalwane. Ngelinye ilanga athi uMaria konke akushoyo kwenzeni, including intethelelo bazalwane, including ukuxolela. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe omunye ohleli phansi uthi kunzima ukuthethelela, kodwa ngifuna ukusho ekuseni ukuthi uma ungathetheleli ufana exactly ngisho nalowo okonileyo. Uma ungathetheleli uyikholwa awukwazi ukuba fruitful, awukwazi ukuthela izithelo. Kanti noBaba osemazulwini akakwazi ukuthethelela uma ungathetheleli. Ngakho simele ukuthethelela ngoba sidalwe ngomfanekiso wakhe. Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Kodwa okubalekile namhlanje ekseni ukuthi sikhumbule bazalwane into eyenzeka esiphambanweni. Glory to Jesus. Uma sisuka namhlanje entendeni sizohamba ingqondo zethu iguquliwe. Usho njalo uMpostoli Pawule uthi mawubekini lo mqondo owakukhona nabo Kristu Jesu. Haleluya bazalwane. Uma sisuka namhlanje eseni sizohamba ingqondo zethu iguquliwe, siyobathethelela even nalabo abasona besibhekile. Haleluya bazalwane. Ngoba sesiyazi ukuthi kanti kuyenzeka umuntu akone kanti akazi ukuthi wena udalwe ngecebo lakhe. Hallelujah. No namhlanje ngifuna ukukhumbuza ukuthi bazokona kodwa bathethelele ngoba wena ungowecebo. Baba bathethelele. Amen. Wena ungowecebo. Cela nimphinde ngezandla bazalwane. Umvangeli uThonga lapha ya ebandleni lakithi likwaFelekisi uthi uma ungathetheleli kusho ukuthi nawe sewufana nabo laba bakonile. Inkinga le mawungathetheleli ufana ncamashi nabantu abakonile. Asithethelele bazalwane. Awuphinde umthini makhelwane siyathethelela njalo, siyathethelela. Nalo 100 rand engikweleta wona ngithethelele manje.